ngisize nompempe ususa umdlalo kaZiyusa laNkomola enkundleni ke ila kuyoxoxa khona ukuthi kahle kahle uyinkomola ngisize nompempe ususa umdlalo kaZiyusa laNkomola wema phakaphakazi niyokhona yini ukuphakamisa umhlaba kwamasandawana nokubhekise phezulu wema sandawana kazi niyoqhubeka khona la nigcine khona yini ukuphakamisa u7 nokubhekise phezulu ngithi ke ngisize nompempe ngento eyodwa nje ususa umdlalo ngifuna ukubona ukuthi Ziyusa laNkomola enkundleni ke ila kuyoxoxa khona ukuthi kahle wena uyinkomola asifuneke lonke uhlobo lwey'nkunzi kodwa khona sifuna inkunzi eyodwa ezokhipha kodwa esibayeni kahle ubani umakhonya lana nisizeke nompempe ususa umdlalo sifuna ukubona Ziyusa laNkomola enkundleni ke la kuyoxoxa khona ukuthi kahle uyinkomola ngithi masandawana nani mabhakani nifisela inhlanhla ngithi ke abaqeqeshi bawenzile umsebenzi wabo njengamanje ke sekuyisikhathi sokuthi kubonakala izithukuthuku zabo ukuthi niyigcinisaphi nani ke badlala imisebenzi ngokuyikhandla nani bogoalkeeper emapaleni ke niyibambe niyiqine ngithi ke ngisize nompempe ususa umdlalo ungangesilima wona ku late imbongi yasenhlathi.